thanda la thatha la ngibeka ilolu thanda la sisala ngibeka ilolu thanda bese mina ngiyalidinga sure asa ilolu thanda la thatha la ngibeka ilolu thanda la sisala ngibeka ilolu thanda bese mina ngiyalidinga ilolu thanda la khalisa ngisho gogo wazi ukuthi la ekhaya ushiye uzobuya kuba ngiyazi ukuthi ngishiye uSiphesihle ngesemuva njengoba ngutholile imali yomsebenzi eGoli kuzwa khona umehluko la ekhaya imali ngizoyithumela ukuthi ngikwazi ukuthenga izinto zokudla la ekhaya mina sisama ngithini lapho mangase sibele nengane esibili bilikwazi ba awu mangeke ngize ngikwenze lokho ayikho lento ayishoyo isimangaliso manje uzikwazi amantombazana manje phela mina ngisiwona manje kodwa ngoba kusiswethu ke ngiyakuthenga ngizozama ngakho konke ukuthi lo msebenzi engitholile angeke uzongilahlekele kungenjalo ke mntanami thembekile batabethu ehamba nje usisi wakho simangaliso wena osele la ekhaya ozobheka ikhaya kanti khuleka yama ngibele ngumuntu okhona ngibona bonke ufuna nje basopakishela nje mntanami hayi sengipakishile mayo yonke into isi-right cabanga ukuthi kusasa ngizothatha itaxi la 6 angifuni ukufika late okay mntanami ngiyezwa ma ngicongiphathela amasudi kusaseGoli ngakuthembisa nanye ngizokuphathela amasudi nengubo zakhe isimusi kuhle mntanami uzokuhamba ubhasa ubabangane ke la uyakhona ubagweme nje abangane Bani? Bahle Njeza. Hayibo ndavakatshela ngwethomi namhlanje. Hey, ziyabuya. Hayibo Thomi uthi kwenzekeni na? Ubusuzwile ukuthi nomalungelo uyahamba. Hayi kanjani? Nemali yami? Hayi ke uyahamba and ndivenge. Imali yami uzamkhombisa mina asozahambe nemali yami. Uve ngobani wena? Ndive ngaye kani nomalungelo. Uyahamba nomalungelo kusasa ekseni ngo6 nje uyahamba. Sasa nje abokusasa nje lokukusileyo ndiyolala ngqo. Usathi ngo6 ufuna phanga bo5 ahambe sokhona pha. Hayi yabona ke Thomi nje basunzisele ezindabe ezinga uzokhokha uhafu ke wena. Hayi ngabe ngidili Thomapho yobhixelele futhi. Hayi zamani ndixelela khonqani manje. Uzamane ngixelela nje kwaThapha manenzisa apha wenza ukuxelela. Ungandinceda ngana. Akho netiya yolumzekele ndiyakwenzela. Hayi ndiyabonga. Akho ngishujuza. Ndiyabonga. Okay, kodwa ngivenge yokuhlala la, right? Okay. Then after class, cisha kwakusukisa. Hey baba udanda udinga lapho omunye uthekene ondikhosana nemali yami lapho. Hayibo. Kuthiwa uhambe wayo ngempela. Kuthiwa useGoli nami ndive ngentombi kamfowabo ukuthi useGoli kodwa akazi ukuthi Ngibashaya utshani kanjani. Bethe lo muntu undikoleta u50,000 ba ndifikile kwabo ekwathiwa akekho. Hayi ushaya entshweni ngoba ufike endaweni eright. Yeah, make a plan ukuthi bandiyamdinga serious yabo. Hayi ngizothinta nje no line bami la ngoba nginabo amajida ngaphandle so masihlanganisa sithi cala ikhonto ezophuma khona ezophuma zoshayisana amadoda. Yeah, umqondo alright ko mfethu ba abo kahle kahle nje kumele simthole ukuthi uhlala kuphi yabo. Hayi okusho ukuthi ke into engizoyenza ngizolandela umkhondo weteksi abegibele yona ukuthi ngabe imehlisele ngabe. Yona kahle kahle ebengifunela yona. Yeah, okay. Yehlansi lifana nayo. Hayi khuleka mama G. Into ongayenza nje ungangisiza ukuthi ungihlanganisele yonke information yakhe then ngizoba mina ngiyabona ngilandela kanjani njengoba
Hayi khuleka nje khuleka so ngizokuhlanganisela. Futhi-ke kumele nami ngenze sure ukuthi ngiyanyakazisana ngiyakasafana khona ezotholakala. Ya kumele undihlanganisele ngoba ndiyayifuna nyani le imali. Kanti sifikile nasafuna. ngenza ngizivikhaya abangweni every night behlale kwakho behlale kwakho zoqapha nomgciniwe zoqapha nomgciniwe Sesifikile ke mngani. Hayi angiyabode wakho ayisengifikile mngani. Uhambe lapho ngihambile unjani nje? Ngihambe kahle. Manje kusasa ke ngiyaqala emsebenzini. Yabe yaqala kusasa. Hlema unjapha inkinga ziningi. Yabona nje umuntu une-stress ekhaya nje babuke mina kusamele ngikhokhe izikweleti lapha ku Mam G. Abona nje ngixakile ngcono ke mase ngithola umsebenzi. Usho ubonakala kube khona umehluko nje. Afuneka nawe Choma usebenze ngokuzikhandla. Hawu uzosebenza ngoyikhandla hla ngishiya ingane lapha emuva manje naye nje bingathani ngithemba ukuthi ngizoyiphathela ingubo uyabona nje. Umuntu uningi akubhekani naye kusamele ngimkhokhele i-school fees esikoleni yabona nje umuntu uxakekile ngane. Hayi ke Choma kulalo lapha sisebenza kanzima. Ngenza sure kuba imali ndiyayithumela ekhaya. Hayi kungcono mngani makunjalo phela yonke into la emhlabeni idinga imali. Yabona nje mawuzothola imali nje kule noma ngingasebenza kangakanani mangithole imali kunzima Afuneka singalali sisebenze ngokuzikhandla impela. Hayi sosebenza ukuyikhandla mngani. Zama nami ukuncedisa Choma. Hayibo mngani nje uthi izikweleti zani? Hayibo khumbula phela ngitshela ukuthi ubaba beshonile lonyaka ophelileyo. Ngahamba-ke mina-ke ngahamba ngokweleta komunye umama okweletisayo lapha elalini. Kuba ngangifuna ukukhava lokhu. Uyawazi phela ukuthi ungcwabo uney'ndleko nje uney'ndleko ey'ningi. Manje nami-ke ngahamba ngokweleta lapha ngisithi ngizobuye ngimkhokhele. Bengicanga ukuthi kulo nyaka nje ngizobe sengimkhokhela. Hhayi imali yazana isinkulu kakhulu-ke manje angazi ukuthi ngizoyikhokha ngani. Ingakho nje ngithe ngithwela lo msebenzi khona ngizokwazi ukuthi ngikhokhelwe ngoba uyangihlupha mngani. Angikwazi ngisho ukuphefumula. Hayibo Choma le mali eyikweletayo imali ingakanani? Hayibo mngani phela manje isu-50,000 phela ngalezi ayikhathi ayiwu-25 iyenyuka njalo ngenyanga iyenyuka isu-50,000 nasekhaya-ke abazi nokuthi ngikweleta imali engaka. Choma yaze yanzima loo nto. Inzima nyani Chomi inzima abona nje ngondize lapha ngizofuna umsebenzi khona ngizokwazi ukubhatala engikazi hayi ephayindi nami uhlupha umama noSiphesihle. Samncinci uSiphesihle ngubhuti wami okhona uSimangalisi. Uyasebenza yena nje? Hayi bemane bamba phana pha. Uyabona ke Choma nje sofika pha kumndine plan senze icebo. Unecebo Chomi? Choma. Ngendlela endisparate ngayo awukusho kaloku ndilinde noba yintoni Hayi Choma linda nje kancinci uzobona. Hayi kungcono ngisho kodwa nje kuye ukuthi sengifikile ndihamba kakuhle. Okundikhela amanzi. mina fona wena salo sami